Kube kanjalo ke nemithi yethu yomuntu othushwa ekhanda lapho sekhona njengamanje sisekuthenini nangomuntu othushwa ekhanda khanda la ngeke ebusuku nemini uthi uyalala ulala ngalo uyavuvuka ngalo useyophuzela amapilisi ngendlela ehlukahlukene usakaza izinto eziningi ngendlela ehlukahlukene kanti ke ikhanda nje lengapheli umuntu othushwa amadlozi uyazazi ukuthi unenkinga yamadlozi noma uyasola ukuthi unamadlozi umsamo wakho lapho ushoda khona ngakho ke abakini abakhuluma ngekhanda ngoba udlozi likwazi ukuvuka phela likushaye ngezandla kodwa likushaye ngezenzo uma ngabe ke lekhanda likushaya ngasonke isikhathi kodwa uwazi ukuthi ikhanda lamadlozi noma ngabe uza ama-grip noma ngabe uyizama engakwazi ukuphola udinga lokhu ke manje yatholakala la mkhonto bezisa yangamacala na ukwenza kanjani ngikhuluma nomuntu onenkinga ekhanda ukushisa so yabona ke share lentuthu lemasasho nqaso fast nje uthi hayi uyidonse intuzile abashuka kahle hayi kakhulu kancane nje lesimene lesincane sahlule lapha hawu ikhanda lophela nya yawuphula shushe ekhanda kodwa uma ngabe ikhanda lani lamadlozi ukhumbula ikhanda liyahluka khona ikhanda le-stress khona lamadlozi khona lobuthakathi khona lokungalali enough khona lendlala ngokuhlokohlokana kwawo kodwa uma ngabe ushusha ekhanda kodwa uyazi ukuthi ikhanda lamadlozi udinga lokhu uyakushisa bese uma kushunqa fast uyabhema ukudlulise nje lamakhaleni so ukhogele yophela nya ikhanda azakaze lekuphethe ungasogoli uphuze imithi nemishanguzo ngokuhlokohlokana kwayo ngoba le mishanguzo ayigcina seyimosha umzimba wakho malibulinazi igazi liyangcola okunye futhi kubalekile futhi ukuthi nazi abantu bakithi kubalekile uclean igazi noma ngabe ungakabe namabhadi igazi lakho lihlala uclean khona ibizo clean igazi hlala uclean igazi lakho ungameli inkinga zezikhaxaqala ezinye inkinga ngazifuni imithi ejulile kodwa sifuna nje ukuclean igazi lakho ilihlambulule igazi lakho libe clean ibizo clean igazi nayo ikhona abantu bakithi ngiyacela konke umuntu onenkinga noma usekhaya noma usemsebenzini ukubukela khona nomfanekiso wevideo uwazi uzenkinga ngasixazululo uzibe inkinga kusho ukuthi isixazululo nenkinga obhekana nayo njengamanje yamacala izoyilungisa siya kancane kancane imithi yethu iminingi kakhulu sazoyikhipha eminye wena qesha la kuthina uzokwazi ukusilalela futhi ulandele ipage lethu uzothola ulwazi ngasuku ikhathi mangabe sikhona qesha la bese plus sign bese like laphayana ekulahlekelwe ilutho kodwa uzogena okuningi kakhulu ngolwazi sibe siphela nomhlaba langazuko zonke sendilika engaqazulele ngekho uzibe inkinga kusho nesixazululo.